Welcome to the show. Welcome to the channel Broken Mirror Entertainment LOVmusic.com. Qwala Mr. Anti officially advisor. Igama le show Siphuzane. Sawubona sisi wami. Yebo njani? Ngiright mawubani igama? Amahle ngwamkhize. Amahle Mkhize. Yebo. Manje abantu bakamkhize vele? Ya umthetho wabo nje ave benalento. Hayi ngiyababona mene. Yebo. Okay well. Uthe ufuna ukuba kuyishow la ama rules unama glass house 6 ukuthi uqede iCoca-Cola yakho ikhethile. Ngiyabona iCoca-Cola yakho but iCoca-Cola yakho ngathi nokuba bomvu. Ya ukuthi phela mhlawumbe ngoba kusekusuku ngenze umbalo kube mhlawumbe ushintshile. Yeah, iCoca-Cola ehlukile. iCoca-Cola le ehlukile. Okay, mhlawumbe uyazi mhlawumbe awazi just in case if awazi ama rules athi uno 30 minutes uzoqeda ama glass awu6 eCoca-Cola yakho then ukwazi ukuthi uyitholele imali. Imali isamba semali eningi kakhulu. Are you sure ukuthi ready? Ngiyangithembisa. Akekho umuntu ongaba ready nje akangaba ready uma kunemali imali nje kohlezi. Nayo into engifuna ukho sebebaningi kakhulu befika la bengidisappoint. Let's get into it bafethu ungamoshe lesisi wami isikhathi Siphuzane. 3 2 1 action ngicela uthathe isiphi yakho nje. Uyizi ukuthi testa kanjani. Yehle Siphundi yashayelele lokho engakusho okwamanje. Ngazi kuhambe nosikhathi. Ngithe tester. Wasuphuza ngaka kubeni ngithe tester. Ngeke bengingikwazi ukutesta ivele yazehlela yona iSiphundo. Hey, ngaze ngihalela ke nami nkosami ngiyafisa ngabe ngiyaphuza but ngizowenzani ngoba phela mina ngathi ngakhetha ukusonta ngathi ngibe yiNazareth ayibona leyo nto leyo. Kanti ngamaNazareth ayiphuza ikhokhi. Siyajoyina nje sisonke clash. Wasibeni sonke. Sisonke nawe nje uma ufuna ukuthi sisipho ungayithatha. Uyizole wena isiphuzo hayi noma soyidla ndawonye le mali le. Into enemali phakathi uthinta mina. Hey mina ayingeke. Ngenza noma yini mina kwemali. Ngenela. Abanga into elula kanjena ke. Bese kuyiphuzela nje ikhohle lapho mhlawumbe uyafisa ukuthi ube ingxenye yohlelo kulula kakhulu. Linda till the end uzowathola ama details sokushiyela inamba then yonke information uzoyithola khona. Hayibo. Engakusho ngalesi siphuzo. Ufuna ukukhuluma kakhulu? Emsi. Akalesi ngicela ukuqhabula kancane ukuthi singachitheki. It's gonna be go down. Hi, yabona ke namhlanje. Second episode Broken Mirror Entertainment #Siphuzane uyazi shout out to my cameraman Umlusi shout out to my timekeeper iqeba uyazi nawe bafethu seniphethe izinto ezimnandi kuphela. Yo usisa grand. Hayi ngisa right kakhulu. Ngiyakubona and ngathi nanemood yashintsha uba mnandi uba neshukela uba fresh. Nginalento. Emdabihlezi la nje. Awukazi ngifica ukuthi ngedown ihlezi nje ngela. Phezulu hayi zonke izinto ezimnandi. Ngisho ama grapes. Ngazi ke okay lava nensako anga uzomfica ugene sakethule. Kurelaxiwe. Ihlezi ndibe la. Kupholiwe nishawa umoya kamasha kumnandi. Ya usashona sincane. Shanyama. Shawu tshwala ujive ube right. Ayisho mina nawe sesixabene. Hayi noma singaxabana mina masikhandoza ungihlukanise nawe. Anginayo indoda. Oh senginike yami. Into engayisho nje usona namhlanje ukuthi ngijabulile kakhulu ukuthi ngizongenelela le show le. Sibonge mfethu Hip Hop Nkantolo sibonga kulo lonke ithimba le Broken Mirror esinalo timekeeper cameraman lightning siyabonga yonke into abafethu kusini support shout out to Uthe usuka phi konje? Ngisuka kaMashu ka E. Ngiyasuka kaMashu emakhaya. Oh amakhaya ami hayi phela nginkandla mina. We Ngeke ngiphawule kakhulu. Angicathi abusajwayela umuntu wathintana. Kodwa mina okusala kunandaba usineminyaka emingaki but the facts for ukuthi siyajola. No 205 abaningane ngathuka. Manje ngiphungulele. Ungaphungula uma ukuthi kanjani? Kodwa it's not allowed akumelekile. Usho ngibonela ukuthi idirector yokuqala nomona kakhulu. Shali sipho doke e1 mfethu. Sengijabukele. Kuleli business ngisho lokuthi ngaliqali leli business efuna ukuqala. Ngingaliqali yini? Ngibuza lo mbuzo ngaliqali. Ngicela usuyibambele mfethu. Siyabonga. Yabo ngiphelele umsebenzi phela nami. Ngiqashiwe la. Sekusiwa wena. Awazi uphela umsebenzi ngisiza umuntu omnyama. Salelo 8 minutes njengabantu. How many? 8. Ake ucomfortable ufuna kuyisusa izinto ezikanjalo. Kodwa uma uqhuma necobela kanjalo ngajabulela ngobani uyabona ayikho right into kuyena. Nibazosizakala abantu. Ya kunabantu abanamaphunga angekho right. Umuntu ufuna izinto ezozidla.
iphunga Azoyigcoba, liphele izinto yabo. azoyigcoba iphunga liphelele libi abe nephunga right enule kahle njengawo wonke amantombazane izinto abantu abayijabulelayo lezo Ngiyeke ukuthi seswami noma yini engayidayisa ngaqeda lezo zinto lezo right empilweni